Ngiza imali nje lento amapolo ngabafuna usibala badelela lapha. Ayizokho. Amkhumbule sathi mina talent lami ngaphiwa ngabale. Nakho. Ani bayidlo silami. Sminnorf. Wala sabela kume echela arukwambu. Mina wangumshaya intombazane soba ingayiphetha lokho gugela umgoqo nje ethayile moto kusazange kwamaphumulo langu yakho laphezulu eshama amathi bathola kwajeje ingwe yento bahlathi isigoda hayi ngihlaba naye inkunzi yami uphezile ufuna mshengu. Ngazuvela Sminnorf ubani ongakwazi umlingisela ngempela kanti. Hayi wemadoda uxakile. Hey. Amawala laphana. Ngiyayihlola nje ngoba sengisholele ngoba iyo record ngalo. Hey. Sminnorf. Sminnorf. Yeah. Wawukhona ngo 2017 emcimbini waseNewcastle. Ngangisatoha lapho ngangisalile lapha kokhona ubabkhulu. Wawuselapha emagwinyeni. Wayekhandela ngakhona. Wayenethi lapha yana. Noma ngiyamfonela ngithi Mgube kuphi ngoba sekumele kudlale wena. Uthe ngidlula ikuphi lapha na? Uthe yiphi le ndawo le? Fred. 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 Wona mawuqeda Fred. Wathi ngidlula Fred. Ngithi mina hayi ngeke kulethi ke salusujika ubuyele emumva ngoba ngeke kusafika la. Ha? Ubani yena? Mawuye Newcastle sayise Fred ngeke uzufika vele ujika ubuyele emumva isekho le. Emkuba vele ayigcinga imoto. Hawu akuba vele ayigcinga imoto. Ngiyakhumbula leyo. Ngiyayikhumbula leyo nto le. Wavele wabuya esefone sethi ayabona abapholo basengivele ngayiginqa le moto mina ngoba vele njenge ngisakhapha. Ngezwe ukuthi Mgube agcine eginqa imoto. Hayi ngayithanda imali. Hey. Uthenga le moto orange nje usakhipha isibhongo sothi waginqa imoto. Lalela wequality le moto orange uyayiwisa. Orange. Mayisibuya ushintsha upende uyayiwisa mayiseyivusa lapho uyashintsha upende la. Iyashintsha. Yayimnyama yona. Emagubeni kubo kwamawala. Ndoda ungayisho le nto lethi yofika lapha. Hey. Yofika. Damzama. Hey la muntu lo ha. Amawala. Wakwatheni ngoba vele negazi lenyoka bexabana noNgqo. Kwakunelokhuzana kwakuzoba nomcimbi lo otalakho. Uyabuza ukuthi manje mkhaya lapha aqhathwa kanjani lapha solithola nje ithuba lokuzocula. Ngithe angazi ukukhuluma noNgqo odila nendaba yokuqasha abaculi. Bathi we mina njengoba nginegazi lenyoka ke nje ngizwe akushithi ngeke ngisebenze la. We. Kwakumchapaza kabi yabona kufika kudlala okhosini ingoma zabaculi abayithandayo abathandwa ikhona kuphela. Mabekubiza abaphathi bekubuza ukuthi yindaba wena udlala ingoma zabaculi othandwa yibona ithi hayi ngoba bethandwa yimina. Labaculi laba bayangithuka. Ngikhumbula vele ikhathe sakhulume vele sendela uMgube imessage emthuka ebese yamfonela yena. Yabona nje mangafonelwa yedwa wabo nizoza ukuthi abaculi basithuka kanjani la kusigiya ngengoma vele fonela uMgube kuphela. Hayi bisikhulule uMgube. Kanti ngiyezwa abantu abazi ukuthi leyo uthuka ngoba nakho ephendula yena kade emthukile ku message. Ngayingatholani impela ke nje noMgube ungizwe sasebenza emsakazweni. Wafika lapha kuthiwa East ifika kwaMayimaye. I-East nakathi ize kwaMayimaye izogcwala kwaMayimaye. Shoot manje kade kushuthwa ilokhuzana kushuthwa itablet ngokushuthwa ilokhuzana i-music video etablet. Shoot manje bafika lapha abantu shoot bayabamemeza. Khona wathi yona kanti uzombekisa lo muntu sithe sesinga la eflatini lapha ngakwangiga. Mase kufika lapha usethi lo muntu usacela ukushutha babuMgube.
Sengubaba uMgqube manje dongibiza ngo-R wena uphezulu lapha. Hawu madoda. Eyi madoda. Uyabona ukuthi ushithi uyabona usengashawa ukushawa ke lo muntu loyo. Hey. Hey mina lo madoda. muntu lo mbona kanjani lo muntu ade sebantwini abaningi kangaka. Sengubaba uMgqube manje wena dongibiza ngo-R wena lapha phezulu eyithina kamanje. Madoda. Kwathi uMgqube mina ngathanda into eyodwa kuyena futhi uhlale isho lento ethena kube wayengayithembi wayengeke ezecule. Wasizwa nje ukuyithemba. Kuyithemba. Hayi bona ukuyithemba kubaluleke kakhulu bafowethu. Ayena kuthiwa yini confident. Hayi uMgqube uyithemba kakhulu uMgqube. Hayi Uyithemba kakhulu uMgqube. Yonke into ayenzayo uyayithemba. Isiphelele idatha. Manje ukhona ukuthi uphelelwe battery nange buke. Idatha Ade sawu recharge body.